Sanibonani bafethu. Bafethu nginesicelo ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka ngenkulumo yami eh, eyayithinta amaphoyisa ngicela angixolele nje athele aqandayo akukho ngempela okubi eh, engangikuhlosile ngayo manje kuningi ziningi manje izinto ezivelayo nezikhulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho umhlonipha shwa ingangifakela inzondo ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni nezinye izinto engangiyibona lezo ngibuhlungu enhliziyweni kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile bekufanele ngiqhubeke nempilo kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje ngoba sengithola ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini ngoba mina kuthiwa nginezibhamu manje lenkulumo angiyazi ngoba ngenkathi ifika ngolwesibili ngizamile ukuyiziba kodwa ngathola ukuthi cha namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha eh ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginezibhamu anginaso isibhamu nakuba ngiyaye ngiyibone ibhamu ingoba ekhaya kunenkampani ama-security ekhaya zikhona ibhamu bakhona abafowethu abayiphathayo ezabo nje bayayiphatha nje ayifihliwe ayifihlwa zikhona kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo anginazi ibhamu angazi manje sengiyasaba sengiyasaba ke manje kusineka kuphelile ke manje sengiyasaba manje angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale nezibhamu noma kuzotholakala izibhamu la ngihlala khona angisazi angisazi ukuyikhona khona nanokuthi kuyiqiniso ukuthi ngizoboshwa ngoba kuthiwa nginezibhamu angazi noma kuyiqiniso yini kodwa makuwukuthi yonke lento yokuboshwa kwami isuka kule nkulumo hayi bafethu ngiyaxolisa mina ngiyaxolisa ngoba sekuthanda ukuba serious manje ngumuntu wesifazane mina akufanele ngabe noma bekuthiwa kunephutha eh, engilenzile sekufanele eh, eh, amaphoyisa ahlome ngaleyo ndlela ukuthi fanele angidestroy ngoba ngubani nginamandla amangakanani lawa asatshwayo ukuthi sengingaze ngize ngidestroy ngenzeni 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 ngoba ngithi ngiyaxolisa nami kwakubuhlungu enganginabo enhlizweni ngokufelwa ngiyaxolisa angazi ke makwenzeka ngiboshwa ngitholakala nezibhamu nize nazi ukuthi ke bese ngikulindele sengiyazi ukuthi mangidutshulwa ngitholakala nezibhamu anginasibhamu ilokho engikushoyo ukuthi ningixolisele anginasibhamu mina anginaso.